Asithathele ithuba ke bazalwane sibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Thank you so much for tuning in. Siyambonga uNkulunkulu kasiphezi bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ke ngu-ST wakwaDlamini. Siyabingelela kakhulu bazalwane enhla nasezantsi kuphi nakuphi siyabingelela kakhulu. All the provinces yes iLimpopo, iMpumalanga njalo njalo nakwelakithi le kwaZulu siyabingelela kakhulu. Gauteng la isikhona khona ke siyabulisa kakhulu bafowethu. Western Cape, Eastern Cape, kwela kaXhosa siyabingelela. Thank you so much bazalwane for sharing this time with us. Siyambonga uNkulunkulu ke ukuthi njalo uma sike sishaya ikhwele ukuthi ke sizoba na something nibe nathi. Sibonga uNkulunkulu nangomsebenzi oyenzeke eSoweto. Siyabonga kakhulu bafowethu nokuvumela inhliziyo zenu ukuthi uma suke simemezela something nidele konke ngokwenu nizoba nganye nathi. And a reminder again, 25 October sizobe silaphana ke eDlamini multipurpose lapha eSoweto, one of the biggest hall. So qala from 10 ekseni kuyolamula ukushona kwelanga siyobe silaphana ke egameni lika Jesu. Our transport facilitators akhona ama details wawo sizowafaka nalaphana ngangithinta nami, but again we are not here for that today egameni lika Jesu Kristu. Namhlanje siphethe the man of God all the way from KZN esinayo la namhlanje esivakashele egameni lika Jesu Kristu ke sizobuka some very much important subject ukuthi noma abe asithandi ukwabalekela. I mean noma abe sithanda ukwabalekela kodwa siphila nawo lama situations akanje. So but before we start ngizo introduce nesihloko sethu esizoba naso namhlanje. I would like us to pray ukuze yonke into esiyenza la siyenze sikuye sikwenzela yena njalo njalo, ngoba the moment sesikwenza sesingekho kuye kudaleka izinkinga. Baba wethu oyingcwele siyabonga uNkulunkulu othu namandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, Holy Spirit, uNkulunkulu oyingcwele, as we have gathered, oh God, we pray, oh God, in the name of Jesus Christ, let your will, oh God, uNkulunkulu oyingcwele, intando yakho mayenzeke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sisihlangene moyingcwele siyathandaza masingakhuluma ngokwethu kodwa masikhulume okungokwakho noku-approve wena egameni lika Jesu Kristu. We pray in the name of Jesus, igama elinamandla onke, the name of Jesus that carries so much of power. In Jesus' mighty name, O Lord, we praise your holy name. In Jesus' name, amen. Amen. Yeah, siyabonga kakhulu bazalwane. Yes, asivele singene engxoxweni yethu ke yanamhlanje. Hey bazulu bami, sambonga uNkulunkulu. Ake ngimkhiphe lo ngibangela ukushisa. Bengifuna ukuzizwa kahle eqaleni. Sesiyenzile intro yethu. Siyabonga kakhulu. Ayashisa lama headset bazalwane, ngixolela ingcono makusuye kumakhasa. Yashisa leni. Apostle, Man of God. niyaphila kodwa? Hayi. Nkosi sigcinile umuntu wasezulwini. Sibonga kakhulu mfowethu. Thank you so much for joining us all the way from KZN. Yes. Uthathele isikhathi ukuthi uzoba nathi la namhlanje ke sikhulume ngezinto ezithinta umphakathi, ngezinto ezithinta isizwe, ngezinto ezithinta ibandla njalo njalo, nezinto ezithinta wonke umuntu nje ngokuhlukana kweinhlanga zonke. Sibonga kakhulu mfowethu, mhlawumbe nabaqala ukubona namhlanje babona bani masingezwa your introduction. Asithathe ithuba sibingelele sibalikhulu. Sibonge kakhulu ukuthi nathi sibe ingxenye ya ake ngithi umsakazo. Yes. Omkhulu kangaka. No sebenza ngamandla kangaka. Yes. Umuntu mayebukela kude into yenzayo. Hey,
abazi abantu ukuthi ine impact engakanani into yenzayo Eish. ngimangele uma ngifika izolo ukuthi hey lento kanti inkulu kangaka. And thank you so much for inviting me ukuthi sizokhuluma ngendaba enkulu kangaka nesatshwa kangaka Eish. nesatshwa kangaka. So siyabonga kakhulu Sibalukhulu. Ngicela nje ukuzi introduce kanje. Yes. Igama lami nguPatrick. Yes. Isibongo sami ngakakunene. Okay. Ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe egameni lika Jesu. Wow, siyabonga kakhulu man of God. Thank you so much man for coming. Yes. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Hey, mfethu wake wavelela kakhulu lapha einkundleni zokuxhumana kulesa sikhathi lesiyana uvele ngenye ipost ewayibhalile ngizoyiquote nje obinjalo. Wathi laphana izitabane. Okay, mhlawumbe uzongilungisa, mhlawumbe ngingekukhumbula nje obeyinjalo. Yes, Kodwa iline yakhona yayibheka ekuthenini ukuthi zonke izitabane okanye umuntu ophila nobulili 200 vele isizulu mawu 200 Ake ngithi nje mawuthandana nobulili obufana yes, nobakhe yes. Wathi abantu abakanjalo abaye ezulwini. kunjalo siba namanje ngisasho. Angashintshi. Yes, abaye ezulwini. Angashintshi siba ngangaphunyukanga. Ngiyafisa ukuthi ke sivele singene straight kwinkulumo yethu iyayo le ndaba le. Yes baba. Yabantu abaphila ngokuthandana nabantu ababulili obufana nobabo. Mhlawumbe wawuyisuse lapho leyo nkulumo. Mhlawumbe futhi ezisikhathi siqhubeka sizobe sesingena sesigqila ekuthenini ke kuphila kanjani ke nabantu abakanjalo uma ukuthi kumele siphile nje ba embracewa kanjani if ba embracewa njalo zonke lezi zinto. Mhlawumbe siba umuntu aka qale kanje. Yeah. Ukuze singatolekeki kabi. Okay. uNkulunkulu uma ngabe esuke esibiza ukuthi sishumayele ivangeli indaba ezinhle. Yeah. Ivangeli indaba ezimnandi. Yes. At the same time futhi ivangeli lithi lizindaba ezinhle linjalo. Kodwa alifuni ukuthi siliphile ngokuthanda kwethu. Yes. Kodwa kufuna siliphile ngokuthanda kukaNkuluNkulu. In as much as lizindaba ezinhle. Yes. Kodwa siphili ngokuzwa ukuthi sithanda ukuliphila kanjani, kodwa siliphila ngokuthanda kukaNkuluNkulu. Yes. Ake ngithi siliphila ngokwezwi Okay. likaNkuluNkulu, ngokusho kwezwi likaNkuluNkulu. Okay. Angihlale straight ke embuzweni wakho baba Sibalukhulu othi ngangiyithathaphi. Mhlawumbe ngiphendule kanje Sibalukhulu. Ngahlala phansi ngayibuka lento ukuthi yaze mama leni kuyashunyelwa ngeyifebe, kuyashunyelwa ngedakwa, kuyashunyelwa ngabathakathi. But leyo butabane siyayeqa kangangoba kuze kube sengazathi ba abantu nje abanomali. Kanti akusiyona into enormal lena, into edinga nayo ukuthi ishunyayelwe ukuze umuntu ohaqwe lo moya naye akhona ukusizakala. Yes. Because yonke into masuke siyishumayela noma siyikhuluma, and I do believe ukuthi baba Sibalukhulu njengoba ungibizela we are here ukuzosiza abantu. Yebo. Asikho la ukuzoba crusha. Kodwa sizobasiza abantu abathanda ukusizakala. Sizakala. Yes. Yes, so ngangiyithathela ekuthenini no man, uyazi ukuthi lento akekho umuntu oyishumayelayo futhi akekho umuntu oyikhulumayo. And ngiyabonga ukuthi unginikele lithuba ukuze ngizoyichaza ukuthi yini le engangikhuluma ngayo, ngoba mawubhalile nje i-post on Facebook ubhala kube sengazathi uyagadla kanti sisuke singagadli. Abanye baku-interpreter. Ba-interpreter sengathi siyagadla kanti cha sizolekelela. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Okay, mfowethu kuyo ke yona lento le singeli balekele liqiniso elokuthi bakhona abantu abaphila nobutabane. Mhlawumbe nje let me just be frank nje bazalwane, abaphila nobutabane.
bayakhonza bayaparticipate emasontweni njalo zonke lezi zinto ngokuhlukana kwazo. Mhlawumbe kulabo abasetshenziswayo emasontweni ngabe benza into efanele na? Baba Sibalukhulu wamuhle umbuzo. Inhloso yami enkulu ngathi mangiphendula na lapha nabesolezo bengifonela. Yes. Ngathi mangiphendula lathe lami alishonga ukuthi izitabane azixoshwe. Futhi angishonga ukuthi izitabane azibulawe. Yeah. Ngaze ngabatshela futhi ngathi angiphambananga ne-South African Constitution. Yes. But ngangikhuluma into ake ngithi nje ngangikhuluma i-heavenly constitution. Yes. La ekuparticipateni ngangikhuluma indaba yokuthi abahlale phansi ukuze bakhone baba Sibalukhulu ukusizakala. Yes. Because inhloso enkulu yokuma epulpit sishumayele noma sihlabelele noma sishama yonke into esuka siyenze epulpit sisuka siyenza sisiza umuntu silanda umuntu. Okay. So awukwazi ukulanda umuntu nawe usadinga ukulandwa. Okay. Into yami baba Sibalukhulu ngifuna ukugcizelela ukuthi wonke umuntu ona lo moya wobutabana akahlale phansi avume ukusizakala. Bavume ukuthandazelwa because ake ngikhuluma nansi into baba Sibalukhulu. Okay. Asibazonda abantu abayizitabana. Okay. Kodwa silwa nomoya bangenile kubo. Inkinga yabo ke i1 nansi. Hey labantu ba strong Sibalukhulu. Ngababona kahle mina. Ngababona kahle labantu ba strong enye into uma ngathi uyafika emabandleni ba active. Yeah. Ngeke sibadlela umona. Yeah. Ba active bakuphiwe laba bantu. Umuthi akabamba imic. Hayi kudansa uPopeye. Uma uthi abaseve hayi bazokudelisa inkani bazokuseva ngalendlela yokuthi ugcina dethwayo uthola ukuthi abefundisa isikhathi esiningi lingangizwa kabathandekayo dethwayo uthola ukuthi kuba nzima ukuyishumayela lento ngenxa yokuthi laba abantu bayaseva and bayanikela ngendlela ngawo bayanikela ke baba Sibalukhulu bayingozi kakhulu ke ekunikeleni. So uyabona ukuthi lento ingagcina ikuvala umlomo as a man of God ukuthi ushumayele ngayo. So elami lithi namanje ngiyaphinda wonke umuntu ona lo moya wobutabane akavume aphinda ahlaliswe phansi esontweni angasebenzi up until asizakala. Ngisho ngikushiso lokho baba Sibalukhulu uma esontweni kunentombazana ekhulelwe iyahlaliswa phansi. Yeah. Makunomfana okhulelisile uyahlaliswa phansi. Yeah. Yini pho uma kunomuntu onomoya wobutabane siqhubeke nasimsebenzise kube ngathi akonakele lutho. So ilamli lapho ukuthi abahlale phansi. But okay. Leyo butabani do you think yona mhlambe siyithatha njengokuthi iyisono esikhulu kwedlula ezinye na? According to iBhayibheli Okay. ubutabane bungapheki kwesono. iBhayibheli likubeka kanjalo. Okay, angifunde nje ngamabomu baba Sibalukhulu nali iverse nali iverse ake ngifundelele nje nalo selight uze kwami sengishisha ngalithola kuqala Leviticus chapter number 18 angihamba nje uverse 23. Okay. Ungalali nesilwane Eish. ukuzingcolisa ngaso nowesifazane makangemi phambi kwesilwane ukuba alale naso kuyichilo. Angibamba u24 ningazingcolisi nangeyodwa yalezo zinto ngokuba ngazo zonke lezo zingcolile lezi zizwe engizixosha phambi kwabo. Okay.
khona elinye futhi ivesi engilifunayo la it's verse number 25 izwe lingcolile ngalokho ngahambeli ababi balo kulo izwe lihlanza abantu balo. Yes. Okay, cela sifunde futhi khona iverse la engilifunayo. Yes, nanti ungalali nowesilisa njengowesifazane Ish. kuyisinengiso. Ungalali nowesilisa njengowesifazane kuyisinengiso. Uyazi ukuthi alisho ukuthi kuyisono. Yeah, isinengiso. Yabo, kuyisinengiso. Enye version mawuyifunda ithi it's an abomination. Uamanyala. So into yami ethi it's more than a sin. Okay. Ngiyisosela lapho because iBhayibheli alikregard as isono. Ukufeba kuyisono. Yes. Ukuphuza utshwala kuyisono, ukuthakatha kuyisono, but ukuconverta imvelo ukushintsha into edalwe uNkulunkulu it's an abomination, amanyala. Kuyanyanyisa, kuyichilo ukushintsha imvelo. Yeah, ake ngisho kanjalo sibalukhulu ukuthi it's more than a sin. But mfundisi, ngiyazi ukuthi ziningi ezinye izinto ezenzakalayo la ngaphandle. So ngamanye amagama uchaza ukuthi umuntu obulela umuntu akenza umzekelo, umuntu obulela umuntu sleeping around, umuntu ophuzayo njalo njalo, kuningi nje singakubala. Yena ngamanye amagama ngabe ungcono yena kunolo onobutabane. Angiphinde sibalukhulu, akekho ongcono kunomunye. Yep. Kodwa leyo butabane ingamanyala. But akekho ongcono kunomunye. Okay. Obulele, ojolile isono lesa ngithi. Yes. Ojolile isono, obulele isono, othakathile isono. Kodwa oshintsha imvelo kaNkulunkulu wenza amanyala. Manje kulo othola ukuthi uyakwenza lokho uphinde futhi abe committed emsebenzini kaNkulunkulu, sidila kanjani umuntu ke okanjalo? Mhlawumbe kabusibalukhulu asikhulume into ethi umuntu okanjalo, number 1, umuntu ukuze asizakale kufunakala avume ukuthi akasizakele ukuze asizakale. Yes. Avume nokuthi uyaludinga usizo. Because iqiniso ngeke seliphike. Ngishilo ngathi ba gifted labantu. Ish. Yani Ba strong labantu. Baphiwe labantu. But umuntu engakasithathi isinqumo bawusibalukhulu sokuthi yazi ngidinga ukusizakala, ngisizeni. Singamhlalisa thina phansi. Nali kuli isonto lakhe mawukuthi isonto. Singamhlalisa thina phansi simsize azasizakale. Futhi angasondela nakubantu abadala naba strong ukuthi bamsize, because lo moya obutabana aselukhulumeni iqiniso akusiwona umoya ongawuthatha light. Akusiwona umoya nje ongawuthatha light. Akusiwona umoya ongawuthatha light, akusiwona umoya ongadela nawo nje namhlanje kuseni uvuka usu right. Ngoba uyabona ukuthi into econverta imvelo efuna ekwazi ukushintsha into edalwa uNkulunkulu. Akusinto ongavuka ekseni usuthi hayi senginqobele. Yabo. So uma kuukuthi umuntu uyavuma ukuthi yazi sibalukhulu ngina inkinga kanje ngidinga usizo, kufuna ukuthi aorganizelwe abafundisi aba strong asizakale, akhulekiswe, ancedwe, ngoba inhloso angiphinda, inhloso yoluhlelo akusikhona ukucrash abantu, kodwa inhloso ukubasiza abantu
kulento noma kulenkinga ababhekene nawo noma kulomoya obutabana ababhekene nabo ngoba ustrong lo moya. Oh, Ngiyaphinda futhi. So banenkani enye into ngabo. Two konke engifunde ngabo ke. Ayi. Engathi bonke basindisiwe. Ayi ngathi bonke basindisiwe. Kodwa haya kunhlamba ubona la olimini ukuthi ayi engathi impela bahlangananga namandla. Angikhulume nathi enye into baba sibalukhulu. okay. Mhlawumbe siselapho ngoba kuseyithwala lokukhuluma. Khululeka. Enye into esishayile kulezi insuku emabandleni noma ebandleni likaNkuluNkulu ake ngisho kanjalo. Yes. Sishawe ilento yokuthi baba sibalukhulu umuntu bekufuze masimqala singambuza ukuthi usondaphi. Oh yes, oh yes. Kodwa iapproach yethu yokuqala simbuza ukuthi wake wahlangana yini noJesu. Ngoba baningi uma ungathola that's why istatement sami sithi ayingazi zonke izitabane seyisindisiwe. Why? It's because asibabuza ukuthi uJesu sukwamamukela yini. Sibalandelele nangama class ukuthi uJesu sukwamamukela awufakazi. Eish. Ake ngizwe ukuthi ithini indaba yakho noJesu. Into yokuqala esiyibuzayo siqala ngokubuza usondaphi. Hayi angisonto indawo. Ngoba nakho uxoshi ubalekiswa ukuthi laphana kukhulunywa ngeGomora neSodoma lele ngizovala ngalo. Ngoba nakho laphana kukhulunywa ngeGomora neSodoma leli sonto abesonto kulo wabaleka. Nakhona uthi ukhule esonta nogogo wakhe ebelethwa ugogo. So abantu ngifisa ukuadvise ukuthi abantu before simbuzo usondaphi asiqale seyithole eqala ukuthi engabi undlu uyazana yini nalo. Wahlangana nalo. Ngoba sinengxaki engaka nje emasontweni. Sigcwele abantu, sigcwalelwa abantu abangakaze besamukele bephakamisa isandla bethi inkosi uJesu ngiyakwamukela enhlizweni lami. Yikho ukuthola ukuthi umuntu uyabuka zinenhlamba izitabana. Yo. Ngufakazi yabona ayikho inhlamba abangangithukanga ngayo. Ngalesa sikhathi ayikho inhlamba abangangithukanga ngasizwa ukuthi ngahlangana noMusa kaJesu Kristu. So lo Musa ungisize ekutheni noma kufika inhlamba angifocus einhlambeni kodwa ngifocus kuyi message engilethile ukuthi phendukani. Noma ngabe kuthiwa ngicabanga ukuthi niphendukile kodwa ngimemezela ukuthi izitabane zonke kayiphenduke ngoba awukwazi angiphinde sebakhula ngicizelele. Inhloso yami enkulu ukuthi abantu abaphila lo moya besizakala ngoba awukwazi ukuthi uthi uphendukile kodwa uyisitabane. Hayi ngimile ke lapho. Awukwazi ukuthi sibalukhulu amandla kaNkuluNkulu ukwahlangana nawo impilo yakhe ayiphindi ifane naqala. That's why noma sona kodwa siyahamba futhi siyovuma. So bona abavuma indawo abayivumi lento yabo. Aba confess ba ministerisha nayo. Two enye into engifisa lapho ukuyisho. Okay. We are not here ngiyayiphinda ukulwa nabantu. Yep. But we are here ukuzosiza abantu. Yep. Ukuthi abaphenduke sizomamezela umusa kaNkuluNkulu. Ukuthi nakalokho umusa kaNkuluNkulu uyenzelwa izifebe. Uyenzelwa idakwa. Uyenzelwa bathakathi. Kanjalo nezitabane. Ukhona umusa kaNkuluNkulu. Yo. Sinayo isolution. Wanele bonke. We are crush umuntu. Kodwa sinayo isolution ukuthi hey bafowethu khona umusa. Khona uJesu walenga esiphambanweni. Walengela bonke abantu. Ukuze nabaphila bengabe sayiphilela bona. Manje awukwazi ukuthi yena ungafika uhlangana lo Musa bese uqhubeka kuba isitabane uqhubeke userve bandleni uqhubeka ukhoza uqhubeka ushumayele kodwa unomoya wobutabane ulala namanye amadoda uphambana nemvelo kaNkuluNkulu. No. You can't. Yo. You can't. Inamandla lento esiyitholile. Yo. Inamandla lento yensindiso. Ayigcini usemanyaleni. Manje mfundisi Yes. zikhona lezi. Okay. Khona lezi eyishumayelayo. Okanye ake ngithi kukhona laba obabambile lo moya. Kodwa abangaphumeli obala kodwa izimpawu zonke zikhona. Futhi awuyibuzi
and noma esephakathi kwabanye abantu abanayo lento uyambona nangendlela comfortable ukuthi no lo muntu lona umbambile lo moya kodwa akusiyena umuntu ophumela obalo oshoyo ukuthi yazi nginalenkinga ugifted lo muntu umfundisi uyashumayela wenza yonke into yenziwayo ebandleni and very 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 much gifted kwenziwa kanjani ke ebantwini abakanjalo mhlawumbe babusibakhulu angiphindi into yami engengayisho ukuthi kunzima ukusiza umuntu ongafuni ukusizakala nongavumi ukuthi yazi nginenkinga mina ukube kuya ngami ngabe wonke umuntu noma ngabe umfundisi noma ngabe unebandla noma ngabe yini ayilidayo kodwa uma esebona ukuthi uyalidinga usizo ngifuna ukugcizelela le uma esebona ukuthi uyalidinga usizo because uNkulunkulu iqiniso lithi labantu ba gifted because no sathane uyalwa nabantu abaphiwe mhlawumbe into engayisho baba sibalukhulu ukuthi umuntu onjalo angaba nalo uhlelo lokuthi aye endodeni endala baba nginenkinga nginebandla kodwa nginalo moya ngiyacela ungilekelele mhlawumbe anikezwe iperiod ethile ahlaliswe phansi kulibandla lela lidayo umfundisi lowo omdala azobe emtholile kube uyena olekelela ibandla ukukhonzeni ngoba ibandla likwazi ukustarta ngenxa yomoya wakho obutabani linga operate but wena singakuhlalisa phansi bese kutholakala abantu abazoza abanenhliziyo yokusiza bezosiza ukukhulisa ibandla while nawe usasizwa uNkulunkulu ngapha ukuthi lo moya kuwo kungene kuliwe nawo ngoba iqiniso lithi baba sibalukhulu indlela abagifted ngayo lingagcwala ibandla labo ukudlulelakho lingaba le membership eningi ngendlela emangalisayo ukudlulelakho kodwa iqiniso lithi uNkulunkulu esithuma ukuthi ashumayele usuke ngasithumela khona ukuthi asidirect abantu ukuthi baye kanjani ezulwini bese sisala thina ngoba ngiyaphinda futhi wonke umuntu oyisitabane ongaphendukile ebutabaneni ngeke aye ezulwini ngiyagcizelela ke leyo so asikwazi ukukuyekela ngoba la kusithi umfundisi noma mhlawumbe sithi uSorenso noma unikela kakhulu ebandleni noma useva kakhulu ebandleni bese sikuyekela nalomoya wakho no inhloso enkulu ukuthi sonke sifuna ukuye ekhaya sonke babuya sidinga le Jesu wafela bonke ukuze singene ngale siyadingeka ekhaya silindwe nawe nomoya obutabane yikho simemezela ukuthi buyeke bakhona wena obaziyo personally abashumayelayo kodwa babambile basibakhulu ngicela ukuthi ngithi okay angikhuluma nansi into angikhuluma kanje basibakhulu okay kuyenzeka ngeke ngisho ukuthi ukhona engimaziyo oshumayelayo noma ngithi akekho yeah ngisho ukuthi awusibakhulu ukhona noma akekho yes kodwa bona bakhona okay noma engekho mina engimaziyo engathi ngiyamazi ukuthi hayi lo ubanjwe lo moya yes kodwa iqiniso lithi bakhona babambeke noma ngeke ngize ngikhombe ngithi hayi ukhona engimaziyo nawo kodwa nje iqiniso lithi bakhona vele because mina ngabona ngiyaqinisa basibakhulu okay mina ngabona ngesilesa sikhathi hey pastors bengivukela belwa nami uyabona lapho ucina usubona ukuthi utekile ukuthi awu inkamalanga idlalela le team noma mhlawumbe inayo le team eningi ayifuyile lapha esontweni uyabona ukuthi nangu kunene ezongilahlekisela ishumi zami
esexosha laba bantu kanti asibaxoshi sithi abahlale phansi bengaparticipate. Omunye umuntu angeke ukuhlala phansi ibandla lakhe lelo uyalihola. So manje mayehlala phansi uhlaliswa bani phansi ngoba phela iministry yakhe lena. Sizomhlalisa phansi ngoba abantu bakaNkuluNkulu noma bekhonza la uNkulunkulu ambeke khona kodwa abantu abakaNkuluNkulu. Yazi mfethu na umunye umuzi engicabanga ukuthi ubaluleke kakhulu. Yes. Omunye umuntu uzothi yiziphi lezi impawu ezikhombisa ukuthi umuntu unokutabana. Mhlawumbe umunye umuntu umbambile kodwa akazi ukuthi iyamhlasela lento. Maybe mhlawumbe iziphi lezi impawu esingathi cha. Lokhu ezinye zezimpawu ezikhomba ukubanjwa yilo moya. Mhlawumbe babusibala ukukhulu umuntu obanjwe lo moya number 1 abantu befana siyabazi Yeah. ukuthi ba actor kanjani. Yes. Naseyimeni ukuthi ba actor kanjani even nasekukhonzeni siyabazi abantu besifazana ukuthi badaleke kanjani. Kanjalo nabesilisa siyazazi ukuthi sidaleke kanjani. Mhlawumbe enye yeindlela nokuthi nje umuntu wesilisa ohlala umbona njalo nje yena usemakhishini. Conference usekhishini uyapheka nomama ezinye uzayicenta igceke la phandle. Indlela yokukhuluma ubona awu le ndoda nomuntu lokhu mayekhuluma ukhuluma nawe uyakuthinta. Yabo ubona awu le ndoda kwenzakalani ngawe yayilokhu yayisilokhu ngithinta uyabo nezinto azezayo nje zistrange angisho ukuthi abantu abangayithandi kodwa abantu abanalo moya futhi uyayibona uma ungena endlini yabo nami ngiyayithanda babusolukhulu bungena endlini nami mfuku ubona ukuthi ayakudlalwa la hlala umuntu okholwayo ethandayo usindisiwe kodwa uyabona ukuthi awu le ndoda nombhede ono teddy bear kodwa singeke isandla somuntu wesifazane lapha uyaxeka ulanothe nombhedo no teddy bear yabo kosifazana ubona ngendlela yaqwa ngayo yena mayithenga nje uthenga ikhinda abantu besilisa thenga amabhlombe izinto azenzayo nje yabona ukuthi hawe indoda even iwalk because lo moya enye into uyayishintsha iwalk uyayishintsha iwalk labesilisa futhi uyatefa Nevoice uyayishintsha. uyashintsha nevoice Eish. kuze kube over ubona awu ndoda yasithamba kangaka manje sengiyaye ngibaleke ngoba siphile esikhathini la khona bebaningi obahaqile lo moya so uyabona ukuthi awu lo muntu wayesethamba kangaka manje But lo moya kuyaphumeka bakhona useke bangena baphuma futhi inkosi yabalekelela baphuma gelekeqi. baba sibalukhulu ngicela ukugcizela nansi into ethi ayikho into ehlula uJesu. Izwi likaNkulunkulu lithi manivuma thembekile indaba nje inovumo Eish. indaba nje inovumo uthembekile uNkulunkulu ayikho into emehlulayo ayikho into uNkulunkulu emahlulayo yeah Bafowethu lapha emakhaya ngiyacela nje nani ukuzwa nokuphawula kwenu ngalo lolu daba. Ngiyazi ukuthi izimo lezi esingeke sazi shalazela sathi hayi izinto ezikanjena azenzeki ziyenzeka futhi noma sithanda noma singathandi umoya ohlasele into ebhlungu wena mntakakunene ukuthi yazi ngawo lo moya ngibone uhlasela ngisho abantu abadala ufica ubabe mdala uthi uqaluza ngathiwa yilo baba lona uyinsimbi edlezinye umphikele umphikele so ngamanye amagama akusiyo into ehlasela iage group ethile kuphela noma mhlawumbe soke bakhule nayo njalo angazi
ngeke ngazibuza ngelinye ilanga ngathi mina ukhona kodwa umuntu ozalwa nayo lento straight angazi ukhona umuntu ozalwa nayo nje athi mina yilento umuntu lo muntu uzalwe nayo. Baba sibakhulu yazi waya la bengifuna ukuthi usiye khona. Okay. Mina okay angiqale ngikuphendule kuleyo into yokuqala oyibuzile leyo umuntu uThoja uyalibona ikhehla ukuthi nala selithamba manje ikhehla lina nabazukulu Hey. Selihalela besilisa manje. Ah. Lo moya baba sibalukhulu uhlupha okay ake ngithi yonke into engenabo ubuNkulunkulu kumuntu ngisho umuntu engaphenduka athandazelwa sizakala kodwa lento engesibona umoya kaNkulunkulu esuke kumuntu esukumehlula umuntu ayimyeki until umuntu azafe ayimyeki ukumlandela Yo. ngizokuphendula kanje la ke baba sibalukhulu. Okay. Uma mabandleni kubizwa ama prayers kufundisa ukuthi abantu abathandaze every time abafaste abazila ukudla abenzeni sisuke situba inkanuko zenyama. So umthandazo ke uyakwazi umthandazo wona esiphila ngawo. Umthandazo kuthina njengamakholwa ufana namanzi kufish. Yeah. Once wakhipha ufish emanzini ufish is gone. Kanjalo nekholwa once la thambisa emthandazweni iyaqala le yanto ayimehlula imhlula ebudaleni bakhe ngenxa yokuthi uthambise emthandazweni kanti uzoqala ukuthi hawulela ikhehla ngoba besilazi ukuthi likhule lithandaza lithe selikhulu leselidala lase liyayiyeka la ekuthandazeni. Hey madoda. Yeah. Khona lo mbuzo obuzile sibalukhulu ngicela ungikhumbuze. Yes. Mina baba sibalukhulu mina yimlo. Yes. Angikholelwa into yokuthi ukhona umuntu ozalwa nalowo moya wobutabani mina. Kodwa ke ngamabomu ake sithi ke ukhona kumuntu ozalwa nalowo moya wobutabani. Ngiyaphinda ngiyamemezela futhi ukuthi uJesu uma ekwazi sibalukhulu ukuthi sithandazele umuntu ozalwe engenalo unyawo into enkulu kangaka athandazele luhlumo unyawo lo Jesu cabanga kusuke sekulula kanjani nje ukuthi ngoba phela vele wena udaliwe ukuthi umuntu wesilisa uyindoda kusuke kusimple kakhulu ngoba akudingi ukuthi similise lutho nje ayikho into nje ukumiliswa kuwe yabo. So lo muntu is very simple into yakhe. Uma uJesu ekwazi ukuthi umuntu ezalwe engakwazi ukukhuluma simthandazela akhulume nalowo kosuke ezalana lowo moya obutabani uJesu namandla ukuthi masimthandazela lowo muntu lowo moya uhambe. Yeah. Ukufakazela kulokho angazi nani bazona bami lapha emakhaya uma ekhona umuntu esingathi uzalwe nayo lena angazi ngicela ukuyenza as an argument ngicela ukuzwa ngani lapha lapho bazona emakhaya ukhona umuntu ozalwa enawo umoya obutabani uzalwa nje from his childhood ukhule nje esasemncane ewumuntu nje ethezala ubone ukuthi no lo bekumele kube umuntu wesifazane. Angikhulumi ngokwe shape langendlela akhiwe ngayo ngikhuluma nje ngokuthi abe nento yokuthanda ubulili obufana nobakhe. Uma mvuka kunene angazi ongisiza mhlawumbe uma umuntu ezalwe nalento khona umuntu oyigeyiwa kombona ihamba ngewheelchair. Hey. Ay. Ngophela ngikholelwa ukuthi mawuthi uzalwe nayo lento le. Futhi ngabe nosuke ehamba nge-wheelchair. Futhi abe sinayo. Futhi ngabe sinayo. Uhamba nje wheelchair or uhamba ngenduku igay nje hamba ngama crashes. Thina la ngihambe epeqa lapha endukweni ngoba bayapeqa. Bayapeqa man. Hayi. Yabona abapeqa uzubona ngaze nganyanya ke manje kuyanyanyisa. Or igay engabona emehlweni.
Zonke lezi zinto nje. Yeah. Ngiyabonga baba sibalukhulu ngoba ngiyazi ukuthi baningi abebezothi mina nginayo bhuti owazalwa nalento nginayo yamuzwa kodwa uthi unayo bhuti kodwa futhi manje ufuna ukuthi abe umuntu ofazana kodwa futhi kumbiza ngobhuti. Yazi ukuthi khona enye into baba sibalukhulu engicela ukuyigcizelela. Yes. Imfelo mntaka baba ngeke uzuyenze lutho. Ngisho ungazenza isitabana uzenza intombazane unoma uzenza umfana noma ulale nabanye abafana kube ngathi ulala nowesifazana njengokusho kwezwe. Kodwa kukhona effect ebakhona. Yabona mhla usugeza. Yabona nxa usugeza ushowcase mntaka baba. Ugeza umuntu wesilisa wena. Ema toilet thina sibuye sihambe ke uthola ukuthi sekufika ama station. Toilet akangeni ngani kwaba wesifazana. Uyabona ukuthi kukhona izinto ezihambe zimkhumbuza ukuthi wena umuntu wesilisa njalo, wena umuntu wesifazane njalo, wena umuntu wesilisa nomuntu wesifazane njalo. Nanko omunye umbuzo ngoba sibalukhulu enye inkulumo engifuna sikhulume ebengifisa ukuthi ayisingene kuyona. Ungibuza yona maqondana nalabo beyitaba abazitabana. Okay. Ukuthi sibamukele. Okay. Emasontweni ngoba bayathanda lento yokwamukela. Ngamukele nginje no. Simemezela ukuthi come as you are. Asisho ukuthi stay as you are. Yeah. Nanokuthi lathi ke into wabasalukhulu. Mina ngoba angesabi lutho. Ngevangeli anginamahloni. Okay. Umuntu oyisitabane angimamukeli mina. Kanjani? Angimamukeli kwi level yokuthi before ngichaza isizathu sami singenza ngamamukeli. Angisho ukuthi angamukeli umuntu. Ngikhuluma ngomoya kuye. Okay. Ukuthi angimamukeli umuntu oyisitabane ukuthi angangena kuthiwa asimamukela. Once saqala sathi hayi siya understand. Shuthi kufanele sikufake worship team impela unomoya butabane. Shuthi kufanele sikushumayelise ngoba sesikunderstandile ukuthi unalo moya. Nansi ke into ke sibalukhulu ke enye. Yes. Mina umuntu onomoya oyisitabane isizathu esingenza ukuthi ngingamamukeli. Ngimamukela kanjani umuntu ohlulekile yena ukuzamukela ukuthi umuntu wesilisa. Yeah. Bese kahleni bazalwane. Kahleni bazalwane ukudlala ngathi. Yeah. Ungafika uhluleke wena ukuzamukela ukuthi umuntu wesilisa. Bese kuthiwa mina ngikwamukela ukuthi wena uhluleke ukwamukela wena ukuthi umuntu wesilisa noma uhluleke ukwamukela wena ukuthi umuntu wesifazane. No. Angikwazi ukwamukela into enjalo. Zamukele mina kufanele ngufundise ukuthi zamukele wena. Uyabonga lesikhathi kufika isikhathi sokuya toilet zikhande la ekhanda sokuyochama ukuthi ngumuntu wesilisa noma ngumuntu wesifazane. Uma ngabe abantu besilisa mabechama bayama ngezinyawo bechama. Uma na ukuthi uma ngenyawo muchama kufunda ukwamukela. Yabona ukuthi imvelo ifaka ngenkani kwayona ukuthi yamukela ukuthi nakho la sikhona. Yeke into okuzenza umuntu wesifazane umuntu wesilisa. Wesike manje kwakungcunyana kuqala. Wesike manje sebevele bafaka amacici, bafaka yonke into, bayigundintshele bamile namaqhuqhuva ubone ukuthi uNkulunkulu wami sekunzima ke manje uyompintshi makeup ubone ukuthi la ndoda mfazi kwakusilwane esini lesi. Bese kuba nabanye ke sibalukhulu engafisa sibeqe. Bayingozi kakhulu ke lapho. Uzabe ngcono lo ofaka amacici ngoba uyakwazi nokumgwema. Khona nje laba abagqoka nje kanje njengathi. Abaneyintshebe ezinkulu njengani. Ayi bawusibalukhulu asina. Intshebe ikhoma khona ukuthi uyindoda phela. Intshebe enkulu ikhoma khona ukuthi uyindoda. Yeah. Lapho ke bayingozi kakhulu ke baba sibalukhulu. Ngoba awukhona ukubona. Kodwa ugcina ubona ngezenzo ukuthi ngathi lapha khona amazi no paraffin khona into engahlangani kahle khona okuhleli ngaphezulu nokuhleli ngezansi. Bayingozi ke labo ke Andy angikhulume le insizwe eziningi zilimele.
ngoba ayikhulunywa lento emabandleni Yebo. zilimele and azazi zizokhuluma nobani zilimele and ziqediwe lapha ngemuva angikusho lokho insizwa eziningi ziqediwe lapha ngemuva uyacabanga ukuthi kwenza uzibonda amanyala nje lento kwenzeka kanjani nje ngempela kwenzeka kanjani sibalukhulu lento nje ngendlela engamanyala ngakhona hey ulala kanjani nje nomuntu wesilisa ulala kanjani nomuntu wesilisa ulala nje kanjani nje naye uyazi ukuthi mina babasithina nje babasibalukhulu kuyinkinga ngisho ukumbatha ingubo eyodwa nomuntu wesilisa futhi uma usuke kuphoqa ukuthi kunesimo sokulala nomunye umuntu wesilisa siyaphambana sibhekele Yebo. yabo siyaphambana sibhekele nomunye futhi noma siphambene kasimbathi ndawonye Hlobo. funala ngibathe ngenye ingubo nawe umbathe ngenye ingubo Angikhubuza uNsibandi yabona nje sesingalali. umpostoli Asingalali. Oje. Uthola ukuthi silele khona ngelinye ilanga sesikade silele. Silele. Should manje anti uyabona ukuthi uthatha umbhedo uba ngisodongweni. okay So shutho omunye ulele ngale. Okay. Ulele ngapha. Kodwa manje siphambene. Manje sesibanga ukuthi lo mina semele ochama. Manje ujombe mina. Hey baba, hamba ngapha. Buka ngapha. Hey yabo into leke sixabana nje into ezincane nje singafuni nangephutha nje ukuthi nje. manje vele ubona ukuthi hey webo kwethu kanjani Eish. uyabona ukuthi babusiba inkulu inkinga kulabantu lesi spirit uyasibona ukuthi si strong kangakanani buka nje ukuthi ngisho umuntu wesilisa kweca ngale makusuke kuphoqile lana empedweni wodwa ngisho kweca ngale uyaphaphama nje uyeza ukuthi hayi khona umuntu ongeqala lapho ongafani nami Uyacasuka. ofana nami yabo khona nje nayo inkeshemba yabo so nje siyadinga siba Omunye Ukubasiza. umisa amadolo bese idolo lakhe afuna ukulithi hey. uyabona uzuvuka ukuthi Hey. yey wena Hey, yazi. kukhona babusibalukhulu okwangibuza omunye umbuzo anguphendula lo mbuzo kanje ngoba ngikulesi simo engikuso sokukhuluma ngalento khona okwangibuza lo mbuzo wena ungenze njani nje uma ungathi uyazala uvela uzale isitabane ngathi wani uNkulunkulu ngeke angibusise mina ngengane yesitabane ngiyamkhola uNkulunkulu Yebo. ake ngamabomuke sithi nangu kusenginikeza ke leso sitabane Yebo. sengane uNkulunkulu uyongipha amandla Eish. 1 ngiyoqala ngikulwela ukuyisiza ngikulwela ukuyisiza while ikhula ngoba enye into babasibalukhulu lezi ingane lezi itabane ziqala zincane Yebo. umzali engaboni kulokhu kuhlekwa nje ingane kanti iyaphuma esandleni Eish. kulokhu kuhlekwa nje kanti ingane iyaphuma esandleni uma kunikezwa abanye ama-duties yona siklinelela endlini kodwa iyesilisa siklinela dlula abesifazane yenza izinto ezisinaks nje yabo so ngathi ke cha uNkulunkulu manginika leyo ngane njalo ngingalwa nayo kuleyo level yokuthi isakhula nje ufuna le understand ukuthi la fake la ekhanda ulalela ke boy umntimande wena ukunene wena Eish. awusiyena umiss uyindoda umister kufake la ekhanda ukuthi ngelinye ilanga ngifuna umfazi mina la Yebo. angene ngawe awusiyi umfazi wena uyindoda fake la ekhanda akukhule azi uma kuukuthi kanjani ngiyabona ukuthi nakho iqina lento ngoba enye into babasibalukhulu lento ayifuni masiyilwa siyitotose emthandazweni kuphela Yeah. funa lemthandazweni silwe now strong siphinde nasekhaya sikufundise ukuthi uyindoda uma ngenazi inkomo ngokukhipha nabanye bafana bakamakhelwane hamba inkomeni kube sengazathi
ngilwa nawe kanti cha ngilwi nawe ngiyakusebenza Yes. ngilwa nomoya yes. ku uma ngikukhipha bese ngihlabela labafana ophuma nabo ngithi mqhatheni mshaye ufuna nimshaye mayebuya kimi ezongireport baba ngishayile ngithi uyindoda wena umntimande wena akushaya kanjani ngidonsa ibhande nami ngithi buyela khona uyozibahlula ngiyamfundisa lento yokuthi azazi ukuthi uyindoda uma ke ngamaboma ke ngithi uma ke uyangihlula ngiyomakhela nje uboy ngiyomthekela nje site ngimakhela one room wakhe ukuze angangcoliseli izingane zami lapha echekeni ngiyomakhela nje site ngimthula le site yakhe ngimakhela umuzi wakhe atabaneke kahle khona uma engehlule lapho kodwa mina ngineshow uNkulunkulu emkhonzayo ngeke ngehlule Inkosi yami. ngenzela ukuyinkaka yonke indawo ukuthi uma ngihluleka Ukuthi uzokwenza kanjani? ukuthi ngizomisa kanjani Yes. ngoba phela ngifuna ukuthi ngoba enye into uma ungalandela ihistory ungathi uyalandela baba sibalikhulu labafana bayizitabane uthola ukuthi ukhule kuye yedwa umfana kubo Oh yeah. so uma ekhula nje ukhula namantombazane ukhula noPink ukhula ngoPink yeah Before siqhubeka awuthi ngenze kanje. Ngifuna ukuntshontsha le ndoda le. Awuthi ngenze kanje. Singenze kanje. Baba. Yes, sithi indawo engikuyo inenkinga ye-network. Cha baba sifuna nje u30 seconds wakho nje uyazwakala kahle kakhulu. U30 seconds wami konje mayelana. Hey. Hayi baba uyazwakala kahle kakhulu ufuna nje u30 seconds wakho nje ukuphawula ngalolu daba esilungisa lapha e-studio. Ngiyayiphinda futhi lapho mangikhuluma ngiyazizwa mina. No uzwakala kahle kakhulu bayakuzwa ngapha emakhaya uzwakala kahle kakhulu baba. Ngiphawula amaqondana nani baba Dlamini? Nayo into edumele ungibuze yona kwasekuqaleni before ukhala nge-network. Okay ba. Baba sikhuluma ngodaba olujulile kakhulu lapha e-studio. Udaba olujule ngendlela emangalisayo. Kunabantu ababizwe uNkulunkulu kodwa engikholwa ukuthi bahlaselwe umoya wobugeyi. Ngifuna ke lapha mhlawumbe ukuzwa nje yo input nje encane ukuthi senza kanjani silibandla likaNkulunkulu ngabe kumele sibaxoshe kumele kwenziwe kanjani ngabantu ababizwe uNkulunkulu kodwa abahlaswele lo moya. Mhlawumbe umunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi hayibo kanti kuyenza kani ngibizwe uNkulunkulu maqede ngibe nomoya wokutabana. Aha. Ngicabanga ukuthi ke babudlamini kumele siyilandele sisakahle naleyo bezwi. Yebo. Angeke uNkulunkulu akuthume engakudeliveli. Yebo Into Tibani. yokuqala kumele siphe uma ebiza uMoses umtshela ukuthi akakhumule imbadada indawo akuyo ingcwele. Aya. Engisho ukuthi uma umuntu efika uNkulunkulu uqala adile noqobo lwakhe ngaphambi ukuthi amthumele kubantu. So lolo bizo lu-questionable uma umuntu ebizwe uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu engamdelivanga. And ubizo lolo olungahambisani nentando kaNkulunkulu. Yebo. Umuntu thiwa ubizwe elolu hlobo lomuntu. uNkulunkulu siyathola ukuthi eBhayibhelini iGomora neSodoma walibhubhisa ngenxa yabo abantu abenohlobo olunjalo. So akakwazi ukuthi abhubhise abantu abanjalo aphinde abathume kulesi sizukulwane. Engicabanga ukuthi ke into ebalekile kulabo bantu engabasiza yiqiniso. Lethi iBhayibheli iqiniso nolazi neqiniso lolukhulula. Hey. So uma belibalekela iqiniso lokuthi uNkulunkulu akakwazi ukusebenzisa uhlobo olunjalo engalidilivile kusekude ukusizakala kwabo.
because ukuze besizakala kumele avume umuntu ukuthi nginenkinga. Once wayibona inkinga yakhe sekulula ukusizakala kwakhe. Asisho kanje Dlamini lamafuphi. uJesu uze lonke uhlobo lomuntu kunjalo ukuzolisindisa. Uma sikhuluma ngalabafundisi abakanjalo, uJesu nabo uzele bona emhlabeni ukuthi baphenduke, hayi ukuthi beqhubeke nokwenza umsebenzi bengaphendukile, because mabe njalo bayalihlazisa ivangeli. Siyabadinga embusweni kaNkulunkulu bephendukile, ngoba uma bengaphendukanga benza ivangeli lethu lisoleke. So ngokwami akekho uNkulunkulu umuntu amthumile ololo hlobo engamdelivanga. kuzwakele kakhulu Mpostoli Nsibande ukuphawula kwakho. Siyabonga kakhulu inetwork ubukhala ngayo cha ayizange isiphazamise kuleli side leli. Sihleli nompostoli kunene la sikhuluma lolu daba lolu lalo lolu daba lo. Asibingelela kumpostoli. Mpostoli omkhulu. Baba niyaphila. Sinhle mpostoli singezwa kini. Ay siyabonga uNkulunkulu ukuthi ke abeke enhlizweni yakho uzokhuluma lolu daba ukuze kusizakala abantu abaningi. Mpostoli. Siyabonga baba. Asithokoze mpostoli sibonge ukuthi njalo esikhathini esiningi masisuke sidinga udaba oluthile ebese sihlezi sikubamba off guard kodwa uhlezi ulenza ithuba lokuthi uphonse itshe esivivaneni. Sibonge sinconcoze lapho kuleyo ndawo mpostoli. Siyathandaza ukuthi nawe uhambeni lakho engathi lo moya ungangakufica. Ay. Babu esi Baba. kunento ethintwa umpostoli uNsibande. Yes. This is very serious. I think mhlawumbe ake ngithi uNkulunkulu mhlawumbe ungivusile wanginika isibindi sokuma ngikhuluma ngalento nokungangcethezi. Yeah. uNsibande ukhuluma indaba yokuthi uNkulunkulu ngeke akuthume. Yebo angakudeliver. Engakudelivanga. Yes. Isibuyela lento kulento engiyishilo because ngijwayele ukuthi uma ngishumayela ngithi asikho isimangaliso esikhulu emhlabeni esedlula ukuphenduka. Hey madoda. Isibuyela le ngishilo ukuthi sigcina siba nabantu abagifted bena lo moya obutabane kuze kube sengazathi babizwe uNkulunkulu ngenxa yokuthi banesiphiwo, ngoba ibandla liyakusiza babu ST ukuthi udiscover isiphiwo esikuwe. Very true. Ibandla likulekelela lapho. Uma nje unomfundisi uNkulunkulu asuke embize ngempela uyakwazi afika kufaka kwi-ushering abo ungazi ukuthi wena ama promotions. Yeah. Kanti awupromotwa njengoba ufaka kwi-ushering siya-check ukuthi wena siphi isiphiwo sakho. Sikufaka ku-worship team siyabona ukuthi uma sithi dumisa wena uyashumayela. Sikucinge uyazi into yenza ukuthi kuze kube sengazathi umuntu uNkulunkulu uyambiza lo mena lo moya. It's because ilento engikhulume ngayo eqaleni ukuthi asimbuze umuntu ukuthi usuphendukile yini. Simbuza ukhonza apha athi angikhonza indawo simsayine membership form. So simgaxe worship team simgaxe abashumayela amasibona ukuthi uyashumayela. Agcine lento sekungathi manje sesikoleni la. Yes. Sekungathi manje sesikoleni la ukuthi mawusufundile hamba uyoba udokotela hamba uyoba jova. Uyabo kube sengathi manje sesikoleni la kanti cha akusikhona esikoleni la isevangelini udinga ukuphenduka noma unesiphiwo singakanani kodwa udinga ukuphenduka. Angiphinde ngigcizelele wonke umuntu oyisitabane
akangaxoshwe ebandleni Eish. kodwa akavume Mpostoli Ntsibando yithintile naleyo futhi Yebo. ungathi ungilalela Yebo. ukuthi umuntu akavume bafowethu asizakale bese ke silihamba uhamba ungabona ukuthi ngaba mnandi kanjani singakhoza kamnandi kanjani Eish madoda. umuntu akavuma ukusizakala mhlawumbe umpostoli Ntsibando usethinta indaba enkulu yeGomora neSodoma sengithe ukubheka lapha ngathola uGenesis uzobona ukuthi lo moya uyingozi kangakanani athi ngifunde Genesis chapter number 19 reading from verse number 7 uLoti wa verse number 6 ngicela verse number 6 Loti waphumela kubo ngasemnyango wavala umnyango emva kwakhe so wawuvala umnyango emva kwakhe waphumela kubona wavala umnyango uLoti mayiphuma uphumela kulamadoda abhiza afuna ukuqhoba abanye amadoda ana lo moya Eish. wathi bafowethu ningoni bhekani nginamadodakazi amabili Hey. angayazi indoda Eish. ake nginimisele wona Eish. nenze kuwo njengokufanele emehlweni enu kepha kulawa madoda ningenzi lutho Eish. ngokuba angene emthunzini wophahla lwami sho ukuthi laba abantu basebebale uyabona ukuthi bafuna amanye amadoda uLothi uzuvala umnyango ukhuluma indaba yokuthi hayi bafowethu maneni okungcono nginamadodakazi amabili la angayazi indoda uyabona ukuthi uLothi ubagabisela ngegugu uLothi ubagabisela ngegugu ngoba babanje ilento bafuna ukulala nabanye abafana uLothi sebagabisela ngegugu manje uthi hayi okungcono thathani nalo igugu Eish madoda. kunjalo bayanqaba ake ngikhulume nansi into esithi Okay. bake bafeba abantu bake bathakatha abantu Yeah. bake babulalana abantu bake balala abanye nabafazi babantu angisho ukuthi lalana nabafazi babantu njalo bake bazenza izono but uNkulunkulu akaza ubhubhisa umhlaba wathi manga abantu sebeshintsha imvelo uNkulunkulu wabona ukuthi ayisekho into engingayenza manje Oh. uNkulunkulu uphambene nomuntu oshintsha imvelo uNkulunkulu angiphinde bathandekayo ngeke ngayisho lento ubutabane noma ubulalana kwabantu besilisa bobulilo obufanayo noma ngaba besifazane noma ngaba besilisa it's an abomination kuwamanyala kuyichilo so yake yenzeka yonke into emhlabeni uNkulunkulu akaza ubhubhisa umhlaba ngenxa yalezo zono engeke ngayibala kodwa kwanele kwalalana amadododwa Inkosi yami. uNkulunkulu wathi ukuthi ayiqale isithi yonke yanqonqa because uNkulunkulu uphambene nalomoya khona ke ivese ngeke ngilifunde lapha bengizolifunda ngizoliyeka ngamabomu Hayi ngena phezulu. ayasiliyeke mama ST ngoba lizothathe lifuna ngichaze kakhulu Okay. ngenxa yokuthi ngithaba baphenduke leli likhuluma ukuthi ababulawe Iyo lenhliziyo engonisayo. Mayi bhujiswe but all in all sizomamezela uJesu osindisayo Ah madoda. sothi ukhona osindisayo Yo. sizomamezela leyo nto Yo. bese sigcizelela ukuthi uma useyisitabane forget and forgive ezulwini awuyi ayingimileke lapho baba ST until uzuphenduke Eish. but uma useyisitabane awuye ezulwini ngoba nanku umusa sizomamezela wona ukuthi umuntu noma ngabe ubani noma ngabe ethi umkhulu kangakanani sizakala enye into baba ST uNkulunkulu angisiza ngayo ulento ukuthi ngiyayi understand lento ye calling uNkulunkulu akasibizele khona ukubulala nokudestroy abantu
Yebo. That's why baba SG uma ungalilandela kahle ungilandele mina la okubulawa khona umuntu la kulama comments ngiyakubona labo bokudlala abantu bedlala ngathi labantu bekhuluma indaba yokuthi uJesu uyabuya ngiyababona labo bebeyidlalela izindlu lapho but izinto eziserious mina uma kuthiwa umfundisi othile wenza ukuthi noma kuthiwa umfundisi othile ukuthi ngeke ungithole la abulawa khona yaphinda baba ST ngisho ngaya on my Facebook ngeke ungithole la okuthiwa nange kushawa ngamatshe Yes. kodwa ngihamba ngale eceleni makufanele ngimsiza umuntu kaNkuluNkulu Yeah. good man of God siyadinga ukuthi sizakala noma bethu umfundisi wenze ini noma bethiwa umuntu ke nje because sibizelwa abantu ukuthi singababulali ngizama ukuveza ukuthi I'm not here ukuzobulala umuntu othile kodwa ngila ukuzobuyisa ithemba Eish. ukuthi nawe uhaqe lowo moya Eish. uyadinga ukusizakala yikho uma kushawa ngamatshe kufakwa amatshe ngima ngemuva ngigada ukuthi uNkulunkulu yini into esingayenza ukuze umuntu kaNkulunkulu asizakale ngoba wonke umuntu uyadingeka ekhaya zomemezela leyo nto bafowethu mina ngabizwa uNkulunkulu wangithuma wathi ngihambe ngishumayele ivangeli ezweni zonke ngenza abantu abafundi hayi abazalwane Abafundi. ngenza abafundi Ayi. ngenza izizwe abafundi Eish. so ngibizela leyo nto baba ST manje uma ngibona ngishumayela ngobutabane kanje ukuthi abantu baphenduke it's because ngiyabona ukuthi akekho umuntu oyikhulumayo lento that's why becabanga ukuthi baphendukile futhi uzobabona babonke abaphendukile ngokuthi uzobona ama comments abazobewenza la bazobe nenhlamba Eish. nakho omunye umbuzo wa SG ebengifuna ungibuze wona Okay. ngathola inhlamba eziningi Okay. ngathola inhlamba eziningi ngalesa sikhathi eyitabane uzobona iphendukile ngempela ezinenhlamba sinenhlamba emangalisayo umuntu amficela umuntu ku worship team ngakusasa esontweni lakhe kodwa kade ethuka umpriest on Facebook engithuka nakho omunye umbuzo wabesijike ebengifuna ungibuza wona ukuthi Yes. isiphi isizathu esasingenza ukuthi uma bengithuka lapha on Facebook ngoba abaye basebethi nawe isitabane nawe isitabane omunye ngingaze kahleka ethi wena wawulala nami ngathi kuyangihlekisa ke lokho akungicasuli uyabo so bengulindele ke lo mbuzo ukuthi isiphi isizathu esingenza ngingayi entertain yonke leyo nto babu SG ekukhuleni kwethu evangelini kudala ngiyazi la uyayazi lenzo ikhuluma Yes. sasithi uma siyokhipha idemoni emzini thizeni hey sishisa ikhotha masokhipha idemoni makuthiwa soyothana makuthiwa sihambisa ihomsel ake ngisho kanjalo Yes. sasifasta sizila ukudla Yep. sithanda sizinsizwa yakhumbula nje abanye abantu esasibukela kubo kakhulu ompostoli uNcube sifasta nomfundisi uShezi sifasta sihamba ngenyawo 10 kilometers sifastile sihamba soyothandaza kulowo musi babu SG ningathi nifika lapha nithi niyathandaza levele lisuke idemon manje nathi niya attenda niyalithandazela come out angithi sifastile maybe let's say we are a team of 7 ovele uyolizwa lesi demon ay manini ngichaza manini so sesiyomake nathi yebo phuma ngegama lika Jesu uyabona nalo gama lika Jesu akhona sikusho sesifuna ukulalela ukuthi lithini idemon ngegama lika Jesu ay babu ST kade Damas usuthi ngeke ke nisalikhipha lo demon babu ST Yeah. ufakazi wami Yeah. ngeke nisalenza lutho lo demon abesthi usuthi kade njalo futhi lahlala likhuluma ngamasi amademon usuthi kade liqabisha ngeke nisalikhipha lo demon so isizathu ke singenza
ngingayi entertain yonke inhlambe soke ikhulunywa kumina. It's because ngiyazi ukuthi amademoni aoperate kanjani uma ngabe funa ukudiverta imessage osuku uyikhuluma. Kufunakala ukuthi angijaboni mangabe nje kuzongena umuntu khona bazongena uzobona. Khona uzongena athi uyisitabane nawe. Sengafunani mangiphendula ngithi angisona isitabane. Kanjani njani? Mina ke angisiyolo nhlobo. Uma bese ngisitabane nami anginandaba. Noma ngabe kuthiwa nami ngisona isitabane. Kodwa izitabane angishintshi. Imessage yami imile. Angizokusho amademoni ayakwenza ukuthi ushintshe ukhuluma into efiswa yiwo ukuze ungawanaki wona. Phikisane nawo. So angiphikisani mina namademoni ethiwa ungithola sengathi angiphenduli futhi angisidefend mina. Angisidefend hlobo. Ngimanje entweni yokuthi isitabane asiye ezulwini phendukani. Ngangimi nje kuleyo nto namanje ngisami kuyona. So isithathu sami ke esingenza ukuthi babesithi ngingalokhu ngiphendula ukuthi kuyisitabane angisisona. Uyabona ukuthi message ifocus izosuka emlayezweni wokuthi cha phendukani phendukani nanku umbuso kaNkuluNkulu phendukani siyadingeka ezulwini phenduka angisona isitabane uyisona angisona isitabane hawu sekuyihlaya kanti imessage ithi bonke abanomoya wobutabane mabaphenduke. Mhlambe baba ST angimemezela umusa kaJesu. Yes. Ukuthi umusa kaJesu uyangena kwaNdlwana. Uyangena nala abantu abangangeni khona. Yes. Mhlawumbe ngingagcini baba ST ngishiya ilenga nje kanje. Umusa kaJesu noma bethiwa because iqiniso nje khona izitabane seyifuna ukusizakala. Kodwa zithi uma ziyibuka ziyibona engafanelekile. Yes, true. Kodwa ngifisa ukumemezela ukuthi ebafowethu umusaphila nje. Khona uJesu into asengayenza ngawe. Yes. Liyabuya ithemba. Kuwo wonke umuntu ophila nalomoya. Manje ngasondela duze kwabefundisi niseduze kwabo ni confess. Hayi Nkosi yami. uJesu uzonisiza uyasiza ngeqiniso. Mhlawumbe ngiquote noma ngingasezokufunda. Jesu akwangena kuyindoda yayilunyongo uMephibosheth. Kwafika umusa kaNkuluNkulu. Eish. Ngoba umusa kaNkuluNkulu usilanda noma bethiwa sikubi babo ST. Emanyaleni esikuwo umusa kaNkuluNkulu usanele uyasilanda. Abantu basuke abantu bayamreject umuntu. Kodwa umusa kaNkuluNkulu awumreject umuntu. Abantu bayamlahla umuntu. Kodwa umusa kaNkuluNkulu awumlahla umuntu. Futhi ukugcizela nansi into ethi uma unalomoya yeka nalokho kushintsha amasonto. Yes. Ngenxa yokuthi uyasizwa la ukhonza khona. Vumela ukusizwa hlala phansi usizwe. Ngoba umusa kaNkuluNkulu udinga uphendukile. Yebo. Futhi angeke sikiyeke ungaphendukile. Yebo. Siyolishumayela ivangeli nithile uzophenduka. Futhi ngifisa ukisho nalento ukuthi ifebe yazi ukuthi ziyashunyayezwa kushunyela ngazo wonke amalanga esontweni kodwa ziyeke kuze enkonzweni. Idakwa kushunyelwa ngazo mihla namalanga aziyeke kuze enkonzweni azwashintsha amasonto. Nanokuthi enye into abantu abalifuni iqiniso babo ST. Mungwashumayela iqiniso usuhlulelile. Uyahlulela. Who are you to judge? No. Angihlele esitulweni se judgment. Angijudge umuntu. Kodwa ngimezela umusa kaNkuluNkulu. Kuthi uyayisiza izitabane. Uyayisiza izitabane. Ezinye babu ST uthola ukuthi umuntu unalomoya kodwa agijime akhanwe. Asingenanga kuleyo. Uthola ukuthi umuntu unalomoya agijime aganwe. Omunye umuntu uthola ukuthi usuke ezama ukuthalalisa. Ezama ukuthalalisa kusho ukuthi lo moya awudingi ukuthi uzuthalalise. Kufana nomoya nomuntu onomoya obufebe. Yes. Ukuganwa nokugana akumsizi emoyeni obufebe asuke enawo. Yeah. Kodwa into emsiza emoyeni obufebe asuke nawo uconfessa bese yathandazelwa. Kuphuma umoya. Bese yahamba kuyo same thing nakuleyo butabane. Akumele umuntu acashe ngokuganwa ngoba mhlawumbe ezama ukuthalisa noma acashe ngokugana.
ngoba singasibuke sayithi nelilodwa kuphela babo ST. Maningi amadoda la ngaphandle nabanenkinga aganwa abafazi ababuye bebe amadoda ngaphandle. Eyi, dad. Singayibuke sayithi nelilodwa kuphela. Maningi amadoda asenkingeni lapha ngaphandle. Aseququbele nje. Eish. Kodwa aganwe yinsizwe ezinye. Eish. Hey, that's deep. Yabo, maningi amadoda athwele kanzima nawo lapha ngaphandle. Singayibuki esayidini labesifazane kuphela. Namadoda kunzima. Babu ST. Uthola ukuthi unonkosikazi na unentombi yakhe. Umuntu unonkosikazi ngapha uthi mama ngapha kukhona omunye umuntu wesifazane enkosikazini yakhe. Othi baba. Hey madoda. Yabo. So abantu abamusa ukucasha ngemishado. Abamusa ukucasha ngokuganwa nangokugana. Abavuma ukusizakala kuphumela umoya. Bese ke bechacha ke izitep zokuganwa nokugana nani. Ngoba umoya ukhishwa ukuthi usuganile noma uganiwe. Uyokulandela uzukhipha ukukhahlele ngaphandle. Kulento ozama ukuyenza uzama ukuyakha. Kuhle ukuganwa, kuhle ukugana. Kodwa uma uzazi ukuthi unalomoya qala udile nawo. Angikhulume nje ngokwesintu. Babu ST. Mhlawumbe ukuze lolu hlelo lwethu lunga accommodate amakholwa kuphela. Yes. Angikho kangako kulezi zinto zamadlozi. Anginalo ulwazi lazo ngoba ekhaya asinawo. uNkulunkulu asibusanga ngawo. So anginalo ulwazi olunzulu. Yes. Nginalo ulwazi nje lokwazi izwi ukuthi lithini ngawo. Kodwa ngiyacabanga nje babuye sithini uma nginalo ulwazi oluningi ukuthi uma ubaba esukezela insizwe ekhaya bese ishintsha ifuna ukuba owesifazane yona. Insizwa yokuqala ifirstborn ngiyacabanga ukuthi iyona yemsamo. Uma mhlawumbe babe ngasekho. Ifike ithi ubani lapha emsamo. Eish. Mayis introduce nje engabe suke kushwelezo noma ngabe kusuke kwenziwani shilo bathandeka ngathi angikho kulento ngoba sinaye ekhaya sibusiswa ngayo. Kodwa ngiyacabanga nje ukuthi ufike lapha uthi ubani. Mufike ubhuti usisi ubani. Umuqosha manje ngobani. Hey. Bathini ake ngithi bayakubuka ke laba abadala bakini ngoba angishilo bathandekayo ngathi anginalo ulwazi olugcwele ngoba sinabe ekhaya. Babuka bani? Babuka umthokozisi. Noma babuka usamkelisiwe. Yabona ukuthi lento ayamukelekile ngokwenkolo. Futhi ayamukelekile nangokwesintu. I think that's why iBhayibheli babu ST likubeka ngokuthi kuamanyala. Because nangokwesintu nje akwamukelekile. Yes. Uma nje sengichaza sekuthiwa hayi zingaki insizwa hayi zinhlanu. Hey yabona. Nawe uyabalwa kulezi insizwa kodwa manje wena usisi futhi. Eish. Yabo angazi bathandekayo siyamdinga uNkulunkulu kodwa ukuthi asilekelele kulento. Siyamdinga uJesu asilekelele kulento. Mhlawumbe omunye uyabuza ukuthi ukunene wakhuluma kangaka uke wafayisana nento kanje ngale. Cha, ezinye uyikhuluma ngoba nakho usuke wafayisana nazo. Kodwa uyikhuluma ngoba uyificile ezwini. Okuyimanual. Futhi uyikhuluma ngoba uyayibona phela siphila emhlabeni siyabona asizona impomputhe. Kodwa usuke waba sesimweni la khona enye intshebe ekufuna phansi. Ngayishanje ngenqindi enzima kabi leyo ntshebe ngeke izilokothe. Yona efuna wena phela. Hayi bengakabi nawo leyo nhlanhla yomuntu ongathola isibhakela nje. Sengenza ukuthi nongaqala nje athi uyazama funakala bona nanokuthi phela umuntu nawe uyacalculate uyabona ukuthi ungangifuna ngithinje ngoba mina ngiyindoda nje ngihamba nje ngiyindoda yomzulu nje ngihamba. Hawu kade amagesi phela soke efuna amadoda vele angithi.
ayingeke abakadlaleli nganeno. Ngiyacabanga ukuthi bayabona umoya kaNkuluNkulu uyavunguza lapha. Singathi siyokhipha ngomoya kaNkuluNkulu ngibe ngikuthandazela ngesandla sinamandla siqinile. Cha bengakaze ngiexperience into kanjalo kodwa bese ngeke ngahlangana nabeke bay experience into kanjalo ngize ngibatshele ngithi ayi uNkulunkulu azayikhumbulele zoyitabana zingahambeli ngakimi ngoba lo moya awufuni usutotose kodwa sinomezela umusa kunjalo. Yo, bazalwane bami. Yeah, uNkulunkulu siyambonga kakhulu. Yeah, what a subject, you know. So singayihleka nje zingezazo lezi zinto but zi serious ziyenzeka kakhulu bafowethu. And yeah, le episode ngingayithatha ngokuthi bizohlasela izitabana or izohlasela abaphila ngokuthandana nabebulilo bubodo. Siyakhuluma nje kahle ekuthenini ukuthi nabo uJesu wabafela. Wabafela bonke, you know, izilisho njalo lithi wabafela bonke. So somenza nje bafowethu ukuthi izandla zivuliwe. Siyanthanda uNkulunkulu akanenzela umusa ekuthenini ukuthi nani kusazi ngiyazi ukuthi bakhona abakuyo kulento by choice. But class ikhona for labo abakulento abangasathandi. Ngoba lo suke sathanda ayikho into ongayenza ngoba usase uthandweni lalonto le ayikho into ongayenza. Kodwa kulabo basebethi angazi ngiphuma kanjani angisayifisi lento. Angazi. Nokuyo bathandekayo ethanda kodwa kufunakala ukuthi kwamanyala. Iqiniso esiza nalo lelo ukuthi no sathandayo ohleli kulento ethi nje unethezekile kodwa iqiniso alishintshi. And enye into babo esithi vele ivangeli noma iqiniso uma silishumayela kothandayo nongathandi. Yebo. Yebo. Uyabona lifika nje kuthini ivangeli kwashunyala nje iqiniso loJesu waveza uJesu ethanda umuntu waveza uJesu ekhulula umuntu nangempela sayithatha lento nakalokho sasigcinile sizaphila ngayo and ngiyakholelwa ekutheni iyona nesinikeza isibindi so kuma sikhulume ngalezi zinto. Yeah. Hey, yeah ne. Fongen siyambonga uNkulunkulu ngawe. Mfethu siyabonga kakhulu ukuthi ufike ube ingxenye uzo contribute kakhulukazi ngayo le subject. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawo but before sifika ngasegcineni because ngisibona isikhathi sethu sesimi kanje ngingafisa ukuthi mhlambe usho amazwi akho or your closing statement or your closing words and then ngasegcineni and then bese ubakhulekela nalabo abasibukayo abagaxele kuso lesisimo egameni likaJesu. Mhlawumbe baba esithise ngivala asibonge ithuba. Yes sir. uNkulunkulu asivulele lona ngawe. Angiphinda amazwi amokuqala ngiwashilo ukuthi umuntu mangabe ebuka le platform yakhe ibukela kude akawazi umsebenzi uNkulunkulu awenza ngawe eksebenzisa ukube bekuya ngami bengingayimemezela into ethi as amakholwa sengathi besinga usupporta lo msebenzi uNkulunkulu awubeke kuwe noma owenzayo. Izolo ngithe mangifika ngafica imoto yakho ibhensile igcwele igrosa uyihambisa kubantu abahluphekile ungabhekeli lutho in return uyihambisa kubantu ohlangane nabo khona la online. Ngimangele mangibuka ukuthi kanti kunebandla lingaka olisizayo ohlangane nalo online nanoma siza la ngize ngakhala ngathi kodwa uNkulunkulu umuntu lezi zinto engathi bese ngayithatha siyisondeze eduze siyisupport
abantu bayafona left and right bayasizakala bafuna usizo. Eish. Abanye kade befona befakaza besho ukuthi bayasizakele wabayisa babona lo msakazo baya emasontweni waba director besho bayasizakala. Thank you so much Babu ST. Wow. Ake ngingene ke la esivaleni kwami bafowethu iyodwa into ezosisiza ukuthi sishumele iqiniso singa compromise. Yeah. Whether iqiniso siyalithanda noma silithandi. Yes. But kufanele lashunyelwe ezweni zonke because lithi kaNkulunkulu iqiniso liyakulazi futhi iqiniso liyako nikholola. Angiphinde bafowethu ukuthi asicrush umuntu asilwe namuntu kodwa siveze iqiniso ele uJesu ukuthi uyasiza ngeqiniso. Unjoba ngizothandaza ngiyamkhola uNkulunkulu ukuthi kunabantu abazosizakala and siyacela abantu abadinga ukusizakala uBabu ST ukhona ukusiza lonke uhlobo lomuntu elekelelwa uJesu. Jesu uyanithanda, Jesu wasifela sonke ukuze siphenduke. Siyanithanda kakhulu, sinithanda kodwa egameni lika Jesu. Ona lo moya kodwa wobutabane ngiyacizela namanje. Phendukani bafowethu. Phendukani. Ngokumbuso ususondele kodwa ke date ke mina bengayitshelwanga ukuthi uzobuya nini. Kodwa ke umbuso wona ususondele phendukani. Jesu uyanithanda. Hambani emasontweni makuyi worship team hamba nje ufike uhoxe. Cela ukuchaba umfundisi ngicela uhoxe ngisadinga ukusizakala ngicela ukusizakala la. Mawumshumayeli hamba kumfundisi omdala akulekelela. Jesu uyanithanda ngegama lika Jesu uNkulunkulu anibusisa. Angithandaza Babu ST. Baba otho ngcwele egameni lika Jesu Kristu. Yisewe Nkosi yethu Jesu. Siyabonga umuso ngako senzele wona ngaleli thuba elihle nelikhulu kangaka ukuba sizokhuluma uNkulunkulu wethu ongcwele sisiza abantu ukuba basizakale baphume kule mimoya ebahaqile. Nawo umoya obutabane uNkulunkulu wethu ongcwele nayi South Africa nawo umhlaba wonke siwuletha kuwe somandla. Lo moya ungenile uNkulunkulu ongcwele. Lo moya ungenile izwe lonke siyathandaza. Isitha siyasehlula manje. Abantu bayakhulula kulo moya. Sithumela izwi lakho ngoba yile linamandla, yile likwazi ukuhlula umuntu. Yile likwazi ukuhlula isono, yile likwazi ukunqoba amanyala. Izwi lakho silithumela wherever they are. uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha bambulela abantwana bakhe ifihlakalo. Basizakale egameni lika Jesu. Inhloso enkulu ukubona isizwe sivuka nemizi yoba bivuka. Ngoba iqiniso lithi uNkulunkulu ongcwele asikho isizwe singasakha ngabantu abangazazi ukuthi bamadoda noma babafazi. Moya ongcwele siyathandaza ukuthi sibuyisela abantu kuma senses wabo ngegama lika Jesu basizakale bamukela uJesu baphenduke. Thina ukuthi ukushumayela kodwa umsebenzi wenziwa umoya ongcwele kubantu emva kokuba seshumayelile. Moya ongcwele siyakholwa ukuthi yonke into besiyikhuluma la izobalekelela abantu ibasize ngegama lika Jesu. Sithumela izwi ke umhlaba wonke labe khona ngisho phesheya. Sithumela izwi lesiphambano eliyisiwula kwababhubhayo kodwa lingamandla kwabasindiswayo. Sithumela lelo zwi uNkulunkulu wethu ongcwele wherever they are. Na South Africa na umhlaba wonke uNkulunkulu wethu ongcwele makube umusa phezulu komusa. In Jesus mighty name. Amen. Asibonge bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu asiphezi. A reminder 25 October sizobe sisedlamini multi-purpose hall siyobe silapha bazalwane. Phelelani ngobuningi benu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela nje ukushiya nanka ama details ngabe mhlambe usuka eMpumalanga kunomzalwane wethu lapha osilekelela ngetransport ozokhona ukuthi asisize. Ngiyacela nje ukuthi umxhume igama lakho ufezile 071 804 2641. Ngiphinde 071 804 2641. Ngabe usuke uyibank eMiddelburg
njalo njalo kulela side lelana egameni lika Jesu Kristu. Then mawusuka around Pretoria nangumzalwane wethu lana uHana sinaye 081797 333 no 081797 113 angiphinde 081797 1113 egameni lika Jesu Kristu. Sibonane lapha nasobe sinaye indoda enkulu Bishop Pierre Chiliza ubaba umfundisi uXaba kanjalo naye uBishop NE Buthelezi bazalwane bami kumanzi phansi. Sibonge kakhulu umpostoli kwabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani asibange sisayisho asibange sisayishiya ama details wakho. No akunenkinga babu ST ngiyatholakala lapha na ku Facebook Yes. PS Kunene. Okay. Ngabona ke sebebaningi kodwa PS Kunene abakhona abasebenzisa izithombe zami. Yes. Kodwa ke uzombona nje uPS Kunene nasenambeni yami ngiyatholakala. Okay. 076 Okay. 026 Okay. 0182. Wow. Siyabonga mpostoli. Umuntu wasezweni. Thank you so much. Thank you. Asibonge bazalwane. Siyabonga kakhulu bafowethu ngiyanithanda kakhulu. October is gonna be our last gathering. Sibonane khona ke bafowethu egameni lika Jesu. I cannot wait to see you there. God bless you.